Wemadoda amakhulu. Yebo. Ake nisho la. Ingqinamba enibhekana nazo nenkinga. Njengoba nibahle kangaka. Hey wendoda. Ngathi uyazi. Ungayiphathi. Mina into engayisho kuwe uze ungakufisi. Awuba muhle njengathi. Akumnandi nje ngokubuka makukuthina nje. Hey. Usho kanje? Hey ndoda ayibo uyanyiwa la. Siyazi ukuthi njengoba usibuka nawe uyafisa ukufana nathi. Ngiyakhalela ukuba ilento yobuhle mfowethu kodwa ungalokuthi phuma nje. Uyazi ukuthi mina ngeke ngahlangana nomuntu ehamba nendoda yakhe, intombazane ihamba nendoda yayo ngemoto. Yami intombazane yacela ubhuti lo ehamba naye ukuthi akehle ungene mina. Ngobani ifuna ukubonakala ihamba nami, ngobani ngemuhle. Lento yobuhle ngathi iyasebenza. Mina nje nginenkinga ngisithanda ukusho gamama abanemali. Hey bayangihlupha bo. Ibona lobuhle. Yibo. Bathi nje sifuna lento. Uyazi mina ngize ngiphe imali, ngiphe ukuthi nje bebonga bethi ngiyabonga ukuthi umuhle. Hoyibo. Into notification. Hayi ungayivezi. Awuphela ngizongikhalisa madoda. Lento yobuhle. Hey. Nangumama. Hayibo. Hey. Yayibona ireference ithini? Ngiyabonga ukuthi umuhle. Uyayibona lona. Yabona kwavele kwenzeka kahle sasaxoxa ngale ndilento. Uyabona nje njengoba mina ungibona njengoba nje ungithathe egcekeni ekhaya imoto ufike wayipaka eminyango ngehla ngakhipha unyawo ngalifaka emotweni. Angisaphumeli phandle. Ngoba konke la ngihamba khona mangihlana nentombazane ingifuna ihakhe. Mangihlana nentombazane ngifuna ihakhe. Hayi wena. Nginuka yabona ngoba kuthiwa ngokunuka nje. Nginuka amantombazane. Yiyo lento yobuhle. Mina ke nginane lenkinga yokufaniswa ke. Ufaniswa nabantu. Angazi mina ukuthi uDrake yini mhlambe abahleli betshena ukuthi use South Africa. Babebona wena. Wendoda ase. Hayi bafethu. Sengize ngimfonela uDrake ngithi ngicela utshene lo muntu uthi akuwena lo. Ngoba manje kuthiwa ngikhathele. Nami uChris Brown same thing. Yabona nje ngoba wayendiza la eThekwini. Ngifonelwa ngapha nangapha. Ungawi. Lapho ungawi basho wena. Ungawi lapho. Hayi mfana yizona. Hayi ngeke ziyabuya nemhleni.